kusanda kuphuma indaba ezimbi-ke istate esingasihle kahle kuthiwa njengamanje ushukela is the #1 killer disease in South Africa. Usu-overtake i-TB wa-overtake i-HIV and AIDS ingculaza. So if uphile South Africa esikhathini samanje uphethwe i-TB noma uphethwe ingculaza, usunamathuba amaningi ukuthi uphile udlule umuntu ophethwe ushukela. So umuntu ophethwe ushukela yena umuntu okumele ehorisheke esikhathini samanje because wena ukuthi uyanquma uyabulala ngempela. So sizamile ke bafowethu khona nje ivideo engingayenza in the past few months ngizama ukuqwashisa abantu ngokudla kuyingozi emzimbeni yabo. Abantu umusuku ubatshela iqiniso bavele bekuthuke bekubhekisele alukho uhlobo lenhlamba engayitholanga. Into ebalwayo ke futhi cause yale death le njoba zinyuka kangaka inamba zabantu mhlasimbe ababulawa ushukela. It's because kuthiwa abawu-check. Baningi abantu abaphila nesifo soshukela but abazi bona. Only to find out ukuthi umuntu uzothola ukuthi eseshonele ukuthi ubulawa ushukela. So ngizoqala ngokubalela ama-symptoms kashukela umusuku usakunyanyobela. Okokuqala nje uzohlezi ukhathele. Ngisho ungaphumulanga kanani nje umzimba wakho uzohlezi ukhathele. Umuntu owomayo uzomuntu owomayo now and then suwomile. It's either womela amanzi, womela juice, womela cold drink. Ube umuntu ochama njalo thothi ebusuku uyavuka nje ka4 ka5 uyahamba uyochama ebusuku. That's one of ama symptoms kashukela lawo. Abanye baba nama skin patches especially la nje la enqaleni ngemuva. Thothi umuntu intamisize yabamnyama. Boqaphela ke lapho ushukela usukunyonyobela. Abanye baba nenkinga amehlo. Thothi umuntu akasaboni kahle emehlweni. Abanye mhlasimbe umuntu mebe nesilonda sesiyaphuza ukuthi silapheke. So izona mpawu lezo suke ezikhomba bafowethu ukuthi ushukela usukunyonyobela, ushukela usuzokuphatha, ushukela usukuphethe. Sizame kakhulu ukukhuluma indaba yokudla njengoba kade ngichaza nje ukuthi sizame kakhulu ukukhuluma indaba yokudla. Abantu abanandaba ukuthi badlane bafakane emlonyeni yabo. As long as umuntu into esuke idla imnandi nje enjoy akanankinga. Ubona ngisho umuntu uzomnika into healthy like i-healthy supplement. Uzokubuza ukuthi athina ama-side effects ale supplement okunika yona. But every time abantu bebeyothenga lokudla lokho kubagulisayo abakubuzi le mibuzo abasibuza yona ukuthi athina ama-side effects alokudla okudayisela khona. Uyothenga inyama efrayiwe njalo ungafika lapha e-KFC ubuza ukuthi athina ama-side effects ale nyama engizoyidla engidayisela yona. Athina ama-side effects ale ama-fried chips engidayisela wona. But every time umuntu mezothenga into ehealthy uzokubuza ama-side effects. Akikho-ke lapho. So asifundiseni-ke sazi ukuthi imizimba yethu idinga kuphi ukudla. Remember because kube khona ama-processed foods ayengekho kuqala kwakudliwana babedlani laba abantu abaphila ngalesa sikhathi lesa. But abantu sebevele sebenza ngathi-ke mhlasimpe nje i-processed food iyona into ekumele siphile ngayo akusekho okunye ukudla okumele sikudle. So with this rate-ke bafowethu yokugula with this rate esidla ngalo ukudla lokho sizothola njengabantu in the near future njengamanje sizothola abantu abano-15-16 years sebethatha amaphilisi ka-chronic. Abantu abazogula lapho. It's unfortunate ukuthi nako TikTok njengamanje khona abantu abakhanda ngisho i-content ngey'ngane zabo. Thothi umuntu unongane na-10 years ikutshela kahle ukuthi ayisakwazi ukudla without i-hot sauce. Even abantu abasemarenki bazokufakazela. Yazi 90% abantu abasemarenki abahlala amatekisi bayagula. Because of i-diet yabo. U-90% abantu abasema-rank bavukalelwa zinyawo, bashawa zibhobo, babilelwa izisu. It's because of ukudla abakudlayo on a daily basis. But ke abakunakile lokho. Umuntu uzothina uzothatha usibanibani uyangithakatha. Kanti cha ngithakatha ama-plate nje la ensukwini wakhe. So umuntu sohlushwa ushukela usulahla ithemba, awusawulawuleki ushukela wakho, usawuregulatheki. Usano type 2 washukela. That means usakwazi ukureverseka lo if uphethwe type 2. Ngicela ungithinte nginike ikhowe lentaba okuyiyona into ezokusiza kule nkinga esibhekane nayo. But nje asizameni bafowethu ukuthi sinyakaze exercise ukuthatha i-walk nje ka 15 minutes 30 minutes ngeke kuze kukubulala. Kunokuthi nje uhlale kuthiwa exercise udlana noma yini because bona abantu abagula kakhulu lapho abagula kalula lapho. So nje ushukela it's a #1 killer disease in South Africa njengamanje. Ingculaza le-TB akusayiyo ingozi njengakuqala but into esiyingozi njengamanje ushukela uwona onquma abantu. Siyabonga.